Ngisifihle kuwe, ngisifihle kuwena. Iwe. Ngoba. Nginamukele lonke bazalwane bami egameni likaJesu. Abantu abasha, inyanga yabo le, inkonzo yabo le. Ngiyababingelela kakhulu, ngifuna ukuzwa beSupreme, ngifuna ukuzwa bakhwela. Sanibonani bantu abasha. Hayi! Ngifuna nje inkinga abantu abasha, ingeke. Ngcono ubafeyile. Sofunda bangcwele kuLuke chapter 6 verse 38 ofundeka kanje nge-TPT. Give generously and generous gifts will be given back to you. Shaken down to make room for more. Abundant gifts will pour out upon you with such an overflowing measure that it will run over the top. The measurement of your generosity becomes the measurement of your return. So let's go King James quickly. Same verse on King James 36. Give and it shall be given unto you. Good measure, pressed down and shaken together, running over, shall men give into your bosom. For with the same measure that you mete, withal it shall be measured to you again. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Lithi izwi namhlanje khona indawo engithanda ukufocusa kuyona. Ngicela ngisilo kancane. Khona indawo engithanda ukufocusa kuyona bazalwane le ethi shall men kwi-second part of the passage. Number one, the important thing that we need to understand about this scripture is that it was not written by a human being, but it was written through God, through Jesus Christ. Hallelujah. Kunjalo. That is the most important thing that we need to understand. Akuyena umfundi owabhala leli verse kodwa uJesu uqobo lwakhe. Hallelujah. Uthi yena shall men pour unto your bosom. Hey. So umnikelo wethu siwunikela la esontweni. Kodwa isibusiso sisithole ngaphandle. Qinisile. Amen. Umnikelo siwunikela kuphi bazalwane? Kodwa imali siyithola kuphi? Phandle. Hallelujah. Ngisebenzile mina bazalwane khona inkampani ngicabanga ukuthi cishe siyazi sonke yaka South African Brewery. Bengisebenza khona impela. Besikhanda utshwala. As much as umsebenzi wami maybe bengingawuthandi mina, kodwa imali yakhona bengiyithanda. Ngicabanga ukuthi ngiyazwakala. Umsebenzi ungakho ungawuthandi kodwa imali yakhona kubalulekile uyithande ngoba leyo mali iyona esiyinikela lana endlini kaNkulunkulu. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu namhlanje shall men isibusiso usithola la esontweni hhayi esemali kodwa imali uyithola ngaphandle uzoyinikela lana esontweni. Kunjalo. So kubalulekile bazalwane right kakhulu futhi namhlanje ngoba kuyi-conference yabantu abasha ukuthi asikhululekeni futhi njengoba sisemseni kaNkulunkulu siku-understandeni lokho ukuthi kubalulekile ukuthi sihambe siyosebenza kanzima ngaphandle ukuthi sikwazi ukuletha umnikelo endlini kaNkulunkulu. Haleluya. Siyaxolisa kakhulu bazalwane bakuseni ngendaba yesound kodwa ngicabanga ukuthi izolunga yonke. Manje sizothatha umnikelo we-free will and then omunye umnikelo siwuthatha kuma kwi-second session. Ama-usher wethu acelile lana bazalwane ukuthi bacela abazalwane bangasukumi bahlale khona la bahleli khona and then ama-usher azoza kubona. Haleluya. Ngizocela sivalele amehlo sonke bese-ke siyathandaza. Baba wethu engcwele wena Yise Nkosi yethu Jesu Kristu moya engcwele kaNkulunkulu siyabonga namhlanje usilonda ukusigcina namhlanje uNkulunkulu wethu.